Ngiyanibingelela wethu lapho mdala. Njengoba ngishawuzi usizi lumilodwa. Lumilodwa kuleli kanti futhi lumilodwa nakwelabaphansi. Iy'nhlungu yikhona kuleli, iy'nhlungu yikhona kwelabaphansi. Ububele buphezu kwabesaba umdala abangumqambelamanga, abangamakheli owabo, abangamakheli imanga, abakwazi ukuguqa kumdala nesizotha inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa kuleli nakwelabaphansi. Laba abakwazile ukuthi besaphila bathethelele noma ngabe boniwa kangakanani, noma babulawe iy'ngane zabo, babhidizelwa imizi yabo, bantshontshelwa noma yini yabo, bathakatha namadlozi wabo. Omkhulu kunabo yilowo bonke yiloyo okwazi ukuthethelela kuko konke osekwenzekile. Omncane kunabo bonke yiloyo oyofela phezu kwamagqubu akhe. Ziningi izinto ey'fike y'phazamise empilweni. Uthola umntwana uzaliwe walahlwa uyise, akamazi negama nesibongo, kodwa kufuneka aze ayofa namagqubu ukuthi uyise wamlahla. Bantwana baba, nama ngilutho ngohafu nje unyawo lentuthwane kwelikamdali liyi-continuation. Uhlala ufunda namhlanje uthi uyazi usifike kulezi kusasa uthola ukuthi lobu uthi akwazi kuncane kakhulu, sekukhona okunye ongakwazi. Njengokuthi ngibeke ukuthi thethelela ngoba uma usubonile abaphansi ukuthi basosizeni olunjani, usuphumile eqabheni lamanga lokuthi basesihogweni wena uyoyezulile. Uma uyibona iy'dalakazi zamdala seyixolisa kwelabaphansi, uyayibuza ukuthi uma abaphansi bekwazi ukuxolisa ngiyini mina? Ngohafu nje wenyawo lentuthwane.
abebeshaya ifuba bethi bakholiwe. Uyeke phansi indaba yalabo abanamanga abayibiza ngokuthi bangunkulunkulu, okwabo sekwendlulele. Akekho ongaqhathaniswa nomdali nongangumdali. Umusa kamdali umusa nabaphansi, unxuso nalaba okuthiwa basesihogweni, kusho abaqambimanga abafunde izincwadi ezinamanga, bakhela abanye abantu isihogo bese bona bezakhela izulu. Mulibonile usizi labaphansi sebefuna ukuphuma ey'nkathazweni zabo, bangabeka nje abenguni, bayazi ukuthi bayabahlawulele khulunyisana umlotha, abazani nendaba yokuthi basezulwini balele balinde usuku lamacilongo. Sekuyisikhathi sokuba kuthanyelwe la manga waley'ncwadi okuthiwa zingcwele kanti zingcolile. Isikhathi sokuthi kuthanyelwe lobuthakathi lokuthwala okufaka abantu kwelabaphansi ey'nkingeni ey'phindiwe. Kumele kuthanyeleke kuleli kuze kuthanyekeleke nakwelabaphansi. Amandluzana mangathi ayizithunywa ngumdali, akekho kwelabaphansi owakwabona umdali nowake wakhuluma naye. Amphansi ababe namaqiniso ngekamdali ngoba kwabona baphenduka badukise libantwababo. Ungamakheli umdali owabo, ungamakheli imbango okuthiwa usathane. Sebeneqiniso kwelabaphansi ukuthi azange bahlangane nosathane. Abekho ezulwini, abekho esihogweni, uma befika la bengamadlozi. Lokho kuyindalo kamdali, kuye ngabo ukuthi benze njani, abuyidlozelise noma idlozelile. Ngisho i-exorcism eyayenziwa amakhatholika aseRoma, uyivula ibuko, uyabona ukuthi nabo babenga-understand ukuthi bayenzani, ngoba yonke into bavele bathi umoya omubi, idimoni, bangaboni noma sekuyinkinga yedlozi elahamba lenze okubi, selidinga ukuthi linxuselwe umusa. Uma abantu abahamba benze okubi bedinga ukuthi banxuselwe umusa, thina asikwenzini okubi. Ziningi kakhulu iy'ndlela zinto ezimbi, akusho ukuthi abesimame kuphela ngoba nakho kubonakale iy'poko ey'ningi zabesifazane. Kukhona ney'poko zamadoda, ziningi nje nazo ngoba sonke sizidalwa sikamdali. Akusho ukuthi uma uyindoda ungcono kunowesimame, uma ungowesimame ungcono kunowesilisa. Abantu bathwasiswa omkhulu, kuze abanye bathwasiswe wogogo. Leli gqabho lokuthi kukhona abangcono kunabanye, abesilisa abangcono kunabesimame, lizimfundiso zenkolo ngo-Adamu no-Eva, abangakaze nakanye babe zidalwa zokuqala emhlabeni. Akekho owaziyo ukuthi kwadalwa nini, ngani, kanjani, futhi kuphi. Yize befuna ukuthanyelwa zonke lezo. Namanga aqanjelwe uyohosho ayadinga ukuthanyelwa. Maningi kakhulu asephelile indukiso. Abantu bathi izono zabo bathethelelwa negazi lyawo yohosho. Abangenaqiniso namanje ukuthi
wafa yini esiphambanweni noma akafanga? Buzana ababhali bamabhayibheli nibuze uPope lokho, noma-ke nina nithi nikhuluma naye nibuze yena uYehoshua, nize nifune futhi negama lakhe liqinise ukuthi wawubani, ayelethiwa unina noyise, niphume emangeni wokuthi wazalwa ngokomoya. Ziningi izinto ey'funa ukuthi y'thanyelwe, kodwa kukini uma uthola abaphansi sebenxusisa kamdala, uvele ubone ukuthi obaba bafele emanyaleni wezinkolo, bathi befele emanyaleni wezinkolo bahlangabezane nembibizane, iy'ngane zabo yinosinisamo, zishone emathuneni zifuna ukuthwebula imoya yabo ukuze zibenze iy'mpaka zabo zenhlanhla nemali. Wenza abazali bakho iy'mpaka zakho zenhlanhla nemali. Kungcono kuba uyazi ukuthi kuzokwenzakalani kuwe usufile, njengoba ufundisa iy'ngane zakho le nkohlakalo, unye labadala luyaphindaphindana. Sizulu nje sakwethu lizwe esithi unya labadala luyaphindaphindana. Uyethuloyiwe uyokhomba lokha nalokha, kanti izenzo zakho sezishaya kuwe, umkhonto usugqwaza ekhaya ngokuloya amadlozi akwini. Usukhohliwe na ukuthi usazofa uye khona. Abanye usizi labo kuqala la bengakafi, baphothuka iy'bungu emzimbeni, baxoshwe ezibhedlela, kungasekho into engabalapha ngoba yibona abagqume bagagamela entweni ongafanele kudlalele kuzo. Angazi noma ukukhohliswa bayalapha bendabuko noma ukukhohliswa yila mabhuku okuthiwa angcwele namanga. Amanye atshela ukuthi kunamazulu amathathu, amanye atshela ukuthi kunamazulu ayisikhombisa, amanye atshela ukuthi kunamazulu ayilishumi, kodwa basho ukuthi wena uzoya kuliphi izulu. Vele nje lapho bese kuyageneralize kuthiwa uyoya ezulwini. Iliphi izulu lamampela kulamazulu amathathu, nalana ayisikhombisa, nalana ayishumi. Singamphapheli umntwana, singamqambeli abantu, singaqamba amayana. Kungcono siguqe namadlozi wethu, singosungisa kamdala. Ngisho lamadlozi amabi, abantu abafa benza into ey'nkohlakalo, baguqe kumdali nabo. Yilapho-ke ngifike ngithi siyazitusa, siyazikhukhumeza, sinegqabho lamanga, sisahlulwa okodwa nje ukuthethelela. Ngingabali okuningi, ngibale nje ukuthethelela. Uthethelela abaphilayo, uze uthethelele nabafa, abafa bekwenza okubi. Yabona mase kuza kulokho, Yoshua ngimthatha ngokuthi he's the best of the best, ngoba wakwazi yena ukuthethelela esaphila. Lama ngokuthi wafela izoni zethu kubi, akuthanyelwe lezo zinto. Nampa ababhabhadisiwe nabophasta badonse emajele, abaqamba amangathi bafelwa uYehoshua bengakazalwa. So bayithatha ngokuthi sin free. Those who were born sin free ngoba bazalwe sebefele. But
hamba ubheka kwindisi yasamajele noma kuliphi ilizwe noma ijele elingakini ukuthi akekho yini owabhabhadiswa osejele. Abantu bayidonsela wona bona ngokwabo amacala wabo kuleli nakwelabaphansi baphinde bayidonsele bona amacala wabo. Mhlambe kuzokale ngathi kunomehluko mangithi amacala emibhalweni ithiwa isin. Isin necala i-wrong doing, into eyodwa. Namanga nje ngokwawo aseyinkohlakalo. Nokukhatha abantu ngamanga. Kangakanani uthola abantu bantshontshele ama-government official iy'mali zama-project namhlanje bayahlupheka. Uyazi kuba nzima kanjani ukuthi uqole umoya wakho ngalawo ma-government officials akufeke enkingeni? Kodwa ngithi abantu ababi, yiya asiqoleni, akusi mina ngedwa sibaningi. Inhlupheko ingaka njenye ibangwa ama-government officials ngoba efuna kuthiwa acebile arish adlisa iy'ngane zawo amanyala. Uma udlisa iy'ngane zakho amanyala angazi kwelaba phansi uthi uma ufika usubuka emuva izenzo zakho uthini. Yikho uthola abanye sebexolisa manje. Anyway, baxolela bonke abangiloya abadle imali ka-government bangifaka enhluphekweni ababefuna ukungibulala ngaba iqhina elaphunyuka ebhodweni. Kubuhlungu kona kodwa-ke uma seyifika iy'dala zamdala iy'xolisa kumele ngikhumbule ukuthi ngingunyawo lentuthwane, uhafu wenyawo lentuthwane. Ngeke ngithi mina balayeka ngoba bafa. Ngabe kimina akusekho ukwesaba umntwana. Ngiyazi kubuhlungu kulikhuni kodwa ngoba ngikuhafu wenyawo lentuthwane ngiyakuvuma, ngiyabaxolela bonke. Sekufike kuleso sikhathi nami bengazi ukuthi kuzofika isikhathi esinje, kodwa mase ngibona abaphansi bezoyiqonisela bona kimi, ngiyazibuza ukuthi ngiyini mina. Njengoba ngisho ngithi ngohafu wenyawo lentuthwane kwelikamzala uyakhuzwa, ufundiswe, ukhuphuke njengey'tebhisi la unyathela khona ey'tebhisini. Unyathele la step 1, step 2, step 3, ukhuphuke njalo njalo. Ngeke sife sonke sesifike kwi-level efanayo eyaley'tebhisi zokufunda. Imali ayisho ukuthi ubusisiwe, ubheke ingakwenzi ube umuntu onomoya, kanti kokunye uyithole ngenkohlakalo yomoya. Mina lo kwamhlabathela kwanondabuka, kwafika umuntu ezogula ngamtshela ngathi uzofa, uvuke, wayefa vuke kathathu baze bangilanda. Angiphungeki lo umona nokufuna ukuthola izinto ngenkohlakalo. Angikhathali ngababulala babe bangakhi, kwasa wena sayakhona. Yingakho ngithi okokuqala ukuqedisela ugibele esitebhisini sokuqala, susa umona. 2, susa amanga, uqhubeke-ke nowetebhisini okubonayo, ngoba konke lokhu kuyokuholela ekubulaleni, kuyokuholela ekuqhatheni abantu, kanti nje isibhono sakho somoya. Ucabanga ukuthi uma usubulela ukhululekile ujabulile, mangaba useyikufa okwakho kuyophelela nje kulezi.
uhlala uthola imali iqhubeka njalo nje, kodwa bheka umzimba wakho ukuthi awugugile. Uphawulani kuwe uma uyibona uguga? Akusilona uphawu lokuthi nawe uyophelela kwalaba phansi. Yini uphawu lokuthi uzohlala umusha. Observation yakho ayibe precise. Ungabi ne-observation wrong, uyibone ngathi wena uyohlala umusha nje. Buka bonke abantu babona phambi kwakho, uthathe isibuko uyibuke wena, ubheke ubuso bakho ukuthi busafana yini nalokhu awusewumntwana. Mawuhlulwa yilokho kulungile, nako laba phansi ufike umuse. Kodwa abaningi bafike bake babhaje iminyaka ngeminyaka bengakazi ukuthi fanele baxolise. Ubuke ukuthi ayike lesipoko se-earthly bound usabambeke ey'ntweni zasezulu. Kuthatha isikhathi eside ukuba nabo baqale bafunde ukuthi into ezobakhulula ngempela ukuba kuguqe kwasabona. Omunye akufuna ukuthi uthole iy'nyanga, ufune lo muthi, uyozukhale. Umuthi ungokamdala awukwazi ukuthethelela amacala. Ngisho iy'mbuzi esiyihlabayo mase kuya kwelikamdala azifiki, ziba ngezokukhulumisana umlotha phakathi kwey'dalwa zikamdali ezikuleli nezikwelaba phansi. Yebo, bangiloya namhlanje ngiyaqhuga kwelikamdala. Balekelelwa na uhulumeni ngokuthi angifake under house arrest, athi it's politics undertone elikamdala. Ngaleso sikhathi abathathe bathola amandla kumvithiza. Anyway, ngiyabaxolela nalawo maphoyisa bonke ababe-involved nohulumeni ekutheni ngifakwe under house arrest ethiwe politics undertone, because babevele babe nama-clause of law wabo. Makubahluleli kamdala abahluleki ukuthi nayi clause, nanku umthetho obhaliwe, but awukho umthetho abakukhombisa wona ngabaphansi. Awazi uyoripoti iy'poko kubo, uye police station bophani naso isipoko, nangumuntu esengihlupha, sihambe siyothetha icala kumanje, kube neclause ukuthi imagistrate igwebe ifake leso sipoko ejele. Kodwa wena bayokwenza ubuhlungu ophindiwe. Anyway, ngiyabaxolela bonke ababe lapha. Ngibonge ubaba uMadiba owathi freedom of speech, freedom of religion. Washo ukuthi ngayo isikhathi kwenzeka lezo zinto usizi laselulukhulu kakhulu kimi. Wathatha isikhathi wafanele ngosebenzela lo mzimba. Anyway, I salute ubaba uMandela. Ngiyabona nje ama-politicians aseqhamuka manje afuna ukuthi asaluthe engenayo ne-boy basic concept yento ayikhulumayo. Athi ekhuluma umuntu umbuka ukuthi nje uthanda ukugqama nje kumidi sithi uyazi. Uthi yamlalela ubone ukuthi lo akakagibelanga step sokuqala etebhisini ngempilo. uMandela wazi ukuthi kuyaxolelwa. Yikho ngithi uyohoshiwe. Why the best of the best? Wakwazi ukuthi kuyaxolelwa. Uma uzothatha umprofeti wakho umuntu omthandayo uthi ufuna ukumlinganisa noyohoshiwe, uyoshiwa. Uphethwe nje igqabho lamanga nomona. Lengane kaJosepha noMaria
olwazini lami akekho owaphila wahamba ngeenyawo zakhe kulelizwe engamqhathanisa naye. Ngisho othisha bakhe kuma-Buddhist e-India angibaqhathanisi naye. Wakwazi ukuthi thethelela abasonayo, engambuluzi ngokuthethelela, ekhuluma ngeqiniso, athi wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda. I salute Yohosho, uyi-great master. Yebo, mina ngisahluleka nohafu nje wenyawo lentuthwane, kodwa soze ngamqambela amanga ngithi wafela izono zami. Ngabe i-disrespect leyo. Ngaba ngimthatha njengemaster, ngabe ngimthatha njenge-scrub rap, isidwedwe, into sokusulama ngakho namacala akho. Lesidala sikamdala silokho ukuthi uzomosha bese uthi negazi lakhe uzokwenza i-scrub rap samanga akho sobuthakathi bakho, sobundinda, sobufebo, sokuloya, sokubulala, sokuqola abantu imali. Angimfananisi, angimlenganisi namuntu, yizayo umuntu wena. Umdali kungalokothi nje umfananise no-Adamu noSeti. Nithi uYoshua angimlanganisi namuntu, angimfananisi namuntu. Angazi-ke nina enifananisa umdali no-Adamu noSeti lwenimfanise nanoYoshua. Abantu abasingokwini lokho. Akusizona imfundiso zaYoshua. Kanti futhi kwabaningi enibabiza ngokuthi abaprofethi, noma ngangingekho ngiyabaphikela, abasho ukuthi khonzani bona. Makuthi ukhona-ke ngephutho wathi akukhonzwe yena, hayi indaba yakhe leyo. Sekuyofana eguqe ngamadwele nabo labaphansi, axolise ngamaphutha wakhe awafundisile. Umdala akalinganiswa namuntu, akalinganiswa nalutho. NoYohosho uyasho uthi ubaba mkhulu kunami. Fundani iBhayibheli uthi kwasa mina ngizokhonza mangingakhonzwa. Azasho athi ubaba mkhulu kunami. Angazi indaba yama-Trinity, ubunye obulinganayo niyithathaphi. Well, ngicela abazali bami kolaba phansi baguqa. Yikona kuyobakhipha kuzo zonke inkinga zabaphansi zamanga abafaka kuwo abezenkolo, ney'nkinga ney'nhlungu abafakwe kukho abemithi, noma umuntu wayegayela noma wayilande kubalaphi bendabuko bathethelele bonke nje. Nogogo kaMpela ngicela athethelele kulokhu okasayiwano. Seyenzeka le nkohlakalo yendlule. Nabo bonke abazali bami akade beloywa befanele ukuthi benziwe impaka zenhlanhla. Thethelelani bogogo bese ngikhonza umdala. Nezotha ngenhlonipho nangeqiniso, namaqiniso odwa. Niyazi ukuthi anzange ngithethelele ngagazi likaJesu. Niyazi ukuthi angilele. Niyazi ukuthi anikho esogwini. Niyazi ukuthi anikho ezulwini. Thethelelani bogogo. Lokho kuyonikhulula.
Ngiyazi kubuhlungu nakimi kubuhlungu konke abakwenzile. Ngihlanye esikolweni. Ngishiya isikole ngiyohlala e-mental 2 years. Ngiloyelwa nje ukufunda. Kulungile sekwandlula ngangiphindele esiswini samama wami ngiyingane ngibuye ngiphindele esikolweni futhi nomama wami kudala ayishonela. Osekulandela uthe ushona sekuyimina. Kodwa kuyangithokozisa ukuthi kambe kufika leso sikhathi ukuthi ngishiye lo mzimba undlule lo moya bese ngikwazile okuningi ukuthethelela. Lokho kuyokhulula nami ngokwami kwelabaphansi ukuthi ngikwazi ukukhonza umdali neqiniso lodwa. Ngoba iy'mbulo ey'ningi zithi iphethwe umona inkohlakalo nothando lemali bese zithi zikhonza umdali. Zizoyiqamba amanga zithi hambe nomnikelo kamdali. La ubabuza khona iphi i-akhawunti yalo mnikelo. Yobe usugwazile. Bayazi ngisho behlele etafuleni ukuthi leyo mali abayitholile bayithole ngamanga bethi bashonela izwi lenkosi akunikelwe ukuze uzothola iy'busiso. Behlele etafuleni bedla behamba ngemoto bayazi ukuthi yonke lento bayithole ngobuqili bamanga ngomdali. Kanjalo nabalaphi bendabuko abazi kahle ukuthi leyo indlu ohlala kuwo lokho kudla okudlayo. Wazi kahle ukuthola ngenkohlakalo yomoya wethu uganga ngezitshalo zikamdali. Kodwa makukhona koyibona emkhulu kuneli kamdali ngishilo akathatha isibuko ayibuke ebusweni ukuthi angayimisa yini indali yenzeka kuye yokuthi uyakhula uyaguga na. Angayimisa yini yokuthi uzowushiya lo mzimba abe idlozi kwelabaphansi njengazo zonke iy'dala zikamdali ngokwenjalo ngokukamdali. Kepha kumuntu ukuzikhethela. Nokuqambela uYehoshua amanga uthi wazala esethathe zonke izono zakho akubeke ngokwalabo abathanda ukuthi baqamba amanga ngabaphansi nomdali. Umdala kanikelelwanga lutho ngoba konke ngokwakhe. Akho muthi, akho mbuzi, akho nkomo, akho juba, akho mali onganikelela ngako umdali. Kwasa wena ngokwakho ngeke kube umnikelo kumdali. Uthi uyinikelela wena kunikelela kumdali. Guqa ngesizotha inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa wesidalwa sikamdali. Umsa wenkosi uphezulu kwabayesabayo kule nabo labaphansi. Lo dumo luyobona kamdali kuphela. Kule nabo labaphansi. Kuzo zonke iy'dalo zakhe umdali. Baba kuba likhulu ngoba kunabantu abaphusha abantu ukuthi baze bababulale
kuleyo sengishiya kumuntu nomuntu. Niyazi kwakunesigwebo sentambo, ababulali, abathakathi, abenze lokhu nelokhu babebulawa kwasabona. Amanye amazwe asasiqhuba, amanye abona ukuthi cha asisasenzi, kodwa ubugebengu, inkohlakalo ilokhu iqhubekile. Futhi baningi abavele bajabule babuthi hawu sakhululeka sesovele senza inkohlakalo. Uyabona kulokho iy'phathi manje abashaya imithetho kubeka esandleni sabo, ngoba khona benza ngamabomu. Umuntu angayorepha ingane encane ena-3 years, angafana aphanishwe kanjani. Bakhona abaphathi bomthetho, umuntu angayoreyida isalukwazi, umuntu angabulala nje abantu ngokuthanda kwakhe, athenga ababulali bagence badubule. Umuntu aphathe umuthi athakathe nje athakathe izintando yakhe, umuntu agqekeze aphinde athi ezontshontsha abulale umuntu lona amgqekezele. Lokhu kuyilihlazo ngoba ngisho nabaphuma kwamanye amazwe befika lapha phela bethi bahluphekile, kodwa sekuyibona manje asebebonakala hayi sebeshayela phezulu ngenkohlakalo ukubulala. Iy'vakashi ezinjani lezi noma ihambe ey'njani, kodwa konke lokho kusala kuyiphathi manje. Maze ngaye ishayike nje ifuba ukuthi ngiphethe, yimi ophethe. Uphetheni? Inkohlakalo ikuhlula ubhekile phela nje mase kushayela isaluti ukuthi hayi usiphethe-ke impela ayiwena ongumholi. Umholi wani? Sikubize ngokuthi umholi onjani uma umholi ohlulekayo? Angazi khona okunye nami engingakwazi engikhulume ngako okudinga nabanye abantu baxoxe ngako ukuthi uma sinomholi okufizwe ekhona, nhloboni yomholi, noma ngabe kamasipala noma nga-agriculture noma ngabe kuphi kulelive, amabhodi anje kunabaholi. Anyway, le bese ngiyibeka nje, kodwa zazi uma umholi ukuthi uhola abantu ngani. Ungaholi abantu ngamanga uthi izono zabo zathithelelwa negazi likaJesu, kusasa wena ngokwakho sikuthola usudonsa lapha ejele. Noma usubulala abantu, ubulala ubufakazi bokuthi uyisikhohlakalo, noma uyabathakatha ubabulala ngomuthi, ufuna ukuvikela ubufakazi bokuthi uthwele nomoya wethu. Ngiyabonga wey'dala zikamdala.